Sanibonani Thokozani, ngiyathemba niyaphila. It's been a while bantu benkosi. Ngiyanibingelela nje kakhulu. Cela uma ungaka-like u-like, u-subscribe, u-click bell notification. Abantu bayangi-WhatsApp-a-ke bazalwane bangibuza ukuthi kungani ngingasaphosti ama-video, kade ngisebhizi-ke. Abanye bayangibuza ukuthi kungani ngingalokhu nje ngingabaphenduli if ukuthi bangibuza babuza la kwi-comment section. No guys, uma kuwukuthi umuntu ufuna ukubuza something, ngikholelwa ekuthenini kubalulekile ukuthi uqale ubingelele kuqala. Uyabingelela bese udlala phe kwendaba yakho. Awuvede uqhamuke nje usuthi kuchaza kushone ukubona inkomo, yabo, into engaphelele awubingelelanga. Lokho ngicabanga ukuthi kukhombisa ukungahloniphani. So yingakho-ke nami ngikhiphela quiet ngenxa yokuthi angikwazi uku-entertain abantu abangangihloniphi. Okay, asidlule lapho. Namhlanje ngizokhuluma ngobulongwe benkomo. Ubulongwe benkomo. Ngike ngakhuluma-ke ngabo before. Mawukuthi nje uzolandela kahle ama-video ami a-previous, uzobona ukuthi ngike ngakhuluma kancane ngobulongwe benkomo. Buyini ubulongwe benkomo? Ubulongwe benkomo ilo doti, i-waste le ekhishwa inkomo la ngemuva, noma it's a cow dung ngesingisi. Ubulongwe lobo. Ubulongwe-ke buyasiza kakhulu ukuhlambulula, mhlampe ukugeza, ukuhlanza umuntu onamathunzi amnyama, ichitho. Buyasiza nokugeza nedlozi nokugeza nesithunzi. Uligeza kanjani-ke idlozi ngobulongwe? Uma ugeza idlozi liyagezeka idlozi, ligeza idlozi lihlambuluke, kusuka amathunzi amnyama, amabhadi, ichitho nakho konke nje okungahle kube isithikamezo noma okungenza impilo yakho ukuthi ingayi phambili. Okay, ake sikuchaze-ke manje ukuthi siligeza kanjani-ke idlozi noma amathunzi amnyama, amabhadi, ichitho nakho konke nje okunye ngobulongwe. Uzothatha ubisi-ke, ufake ubulongwe, bese uthatha umkhandu omhlophe. Ukumikise ndawonye, ukuhlanganise, ukuhlanganise kube isiwasho. Ukukhulekele. Emva kwalokho uyahamba uye emfuleni. Futhi kuba right uma kuwukuthi umfula ohambayo noma impophoma, ufuke ukhuleke. Bese uyayihlanganisa namanzi-ke empophoma noma umfula ohambayo lesi siwasho sakho. Bese uyageza, uyakhuluma. Uchaze ukuthi ugeza amathunzi amnyama, ugeza ithu, uchaze lento osuke ufuna ukuyigeza. Uyabo, ucele ukuthi ucela kube kukhanye, kube mhlophe, kuvuleke iy'nhlanhla, kudeduke umnyama, kuvele ukukhanya. Ukhulume lento osuke uyikhuluma. Le mixture-ke iyasiza kakhulu ukususa konke okubi emzimbeni. Njengoba ngichazile, noma ngabe unesichitho, amathunzi amnyama, amabhadi, etc. Ubulongwe buhle kakhulu futhi ekugezeni umuntu, noma ngabe ubangayidalwa, washonelwa, waphuphunyelwa isisu, noma waboshwa. Kuyasiza kakhulu ukuthi ugeze ngobulongwe nalezi ezinye izinto engiy'balile lapha phezulu. Kuyasiza nje kakhulu bantwana bethu. Ngicabanga ukuthi lokho. Okunye ngicela abantu inamba yami bengayisebenzisi ngendlela e-wrong, yabo. Ngike nga-WhatsApp-a omunye nje umuntu omdala lapha, wangithethisa umuntu omdala, engithethisela ukuthi why ngingawavula ama-message akhe, ngikhetha wabanjani and stuff. So ngibhizi nami bazalwane, njengoba nibona nje ukuthi ngaze ngibone ukuthi ngisebenza ngikamlungu la. So
isikhathi esiningi ngisichitha khona, yabo. Ngibuye futhi ngibe nomndeni wami okumele ngiwunikeze attention yami. So if kuwukuthi angikakafiki kuwe, ngizofika, ungangixini. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Inamba yami ya-WhatsApp u-0749012457. Ngilaphayana eThekwini nokuhlala. Yebo, siyabonga.